phela kude sithandwa sami. Izolo ngibhekile awureactanga kulento ubaba Mavundla kade eyikhuluma, ureacte kulento thina kade sibhala kuma comment. Ubuso bakho bashintsha wangalalela lento eshoku because uMashudule ngimaze mina sengubheke kaningi umusolwa weMashudule lihle iqiniso dadewethu umusolwa wena uyalalela futhi uyathoba. Kodwa izolo ubungalalelanga lento ebikhulunywa kuwena. Yebo. Ulalele lento ibibhalwa yithina kuwena esiyithandayo. Yebo. So I think iphazamiseke lapho uvele nje wasureacta kulento ebibhalwa lapha yana and iphuthe libe khona kube ukuthi kuvuleka ama comment. Angeke ngeze ngithi mina bengeke ngireact ngale ndlela oreact ngayo uchaphishiwe izolo. I was reading comments kunala ngize ngathi hawu uchashiwe izolo kodwa I think uye wavumela dadewethu ama emotions ukuthi akwenze ungabheki lokhulumayo ubheke ethini izinto ezikhonkothayo kodwa ngiyacabanga and imoto ehambayo ekhonkotha zizinja. Yebo njalo azikhonkothe emile. Yes, ngicabanga ukuthi into esengalungiseka dadewethu. Kuzolunga. Engalungiseka lena idinga i-trait sengimfundile nje uMavundla from your interaction nina no2 uyindoda ekhonza ukukhonzwa. Ngathi-ke wonke kanjalo ukhonze nje ukukhonza nokuhlonishwa yes. Ayi kunokuhlonishwa bese kuba ukukhonzwa ukukhonzwa you know ufuze lo wamdalayo uNkulunkulu ofuna ukukhonzwa. Malenge ngithini ngami kuyo yonke lento le. Ngiyakuzwa. Uthini ngami? Mina ngiya understand ingakho yila bengisaya khona sithandwa sami. If sit back dali bese uyacabanga ukuthi ufunani. Usuwabonile ama expectations akhe ukuthi angakanani. Cabanga ukuthi wena ufunani and be honest ungaphusha ithini because akuthini sizogana uMavundla wena uzogana. Thina sifile le pain ophilayo. If ubona ukuthi it is going to be toxic for you, let me tell you ayikho indoda eshintshayo after umshado ayikho. So if ubona ukuthi le as much as sinithanda kodwa uma ubona dadewethu ukuthi ngeke uyimele le u forever wakho ungangeni kuyona. Kodwa uma ubona ukuthi uzokwazi ukuyimela seeing that you have seen ukuthi uyindoda enjani ngise niqhubeke ngoba I can tell you esengineminyaka eminti ngashada lento engangikhala ngayo sisajola isekhona namanje ayishintshi. So if ubona ukuthi ngeke uyimele mase kushadiwe ungangeni kuyona. Mashezi ungaphushwa ipressure yethu. Siyakuzwa mama. Mashezi uyaphila makoti angakithi. Uyaphila mama njani? Sengizohamba Niqonda ukungibulala noma naze nangilalisa kabuhlungu. Exoletse. Kodwa ke wazi ukuthi siyisho wethina sisakuthanda and kuzolunga. Nathi la sikhona kukho smooth kuukuthi okwakho kufana nento ekwi-TV. Yes. Siyakubuka but wazi ukuthi ulungisela. Uyilwele nje into yakho wena ozikhethele awuqonyiswanga yithi. Thina sizokhuluma sizohlulela sizokubekela yonke into sikubhekela emakhoneni ukuthi wenzani ngobani sinomona nathi sifuna ukubukwa. Wazi nje ukuthi wena ukwi-TV ubukwa izwe lonke khona abakuthandayo khona abangakuthandi but ayikho into engadlula othandweni. Sewuphama Fanele umelane nezimo ozihlangana nazo. Yazi mamkhize mina ngifuna ukuthi yazi kukhona ezinye izinto apha emhlabeni oyokuzibone uzinqwenele noba futhi uthi into ba yena nje bengesanabazali mina nginabo why ndingazibafana naye okanye ndingaziba nento ezinje ngoba nothi sonke siyafisa sifisa okuhle. So shudo mina ngiyavumelana nomamkhize uthi okusenhlizweni yakho kwenze uba kuthi ngoba uphakama ugeze uhambe
uyokhangela isithandwa sakho, do that. Because lo muntu ungagadi thina, musugada thina. Yes. Mayisuke kuwe enhlizweni yami sena sakho, because when you stand for it kusasa makufuneke siphinde sithi hey baphinda babuyelana ngoba sisungathetha ngithi vele bazothetha ngoba labo babili khona abayelana besingayindawo besingekho the time nilungise. Yebo. Kodwa uthando luyalwelwa mama. Ngiyafisa ukuthi ngikushiye nelithi because ngiyakuzwa uzophuma ngiphazanyiswe khona ngiyaxolisa. Ngiyafisa kodwa ukukushiya nelithi ngelinye ilanga uyothi uma uhleli noma ngabe kuthiwa kulungile noma ngabe kuthiwa kulunganga, uma ulilwele kahle uthando lwakho ungayisoli. Yebo. Ungathi uma uthi uyambona uthi mhlawumbe kube ngazama u1 2 no 3 ngabe kwalunga. Uma inhliziyo yakho isathi mina ngifuna ngiyaqolisa kumgagula ngegama ngifuna ulungisani Mavundla, shona kuye mama ngoba ayikho into eyobabhlungu kuwe oyoyibona iyoqhubeka impilo kodwa uyoyibona sengathi ngisehluleki ngoba ngizamanga. And kunzima ukulahlekelwa yinto usayithanda. Mina guys ukujabulela ukuncengwa. Mina guys ukuthi ulungisani uyangithanda. Indaba kube lula njalo masixabana ukuthi angeke. No, yazi isikhwele. Ama-challenges akhona empilweni. Abantu abathandi lo luthando lwenu vele liphumelele Mashudula, kanti wena mele ululwele usempumelelweni la ngiyakhona. And ngizofela yabo mashezi mina ngizocela khona. Ungasumfonele manje umbuzo ukuthi ubethina akazazi. Because ulalele ukuthukuthela. Yes. Wazi wakukhiphela ngaphandle akazazi ukuthi ubethini. Mawase umfonele nje umbuze umbingelele umbize normally nani uzophendula normally because akazazi naye ukuthi ubethini. Nala umuntu asuke edluleka khona kusiyamthanda. Guys, enye into ngiyafisa sengazuthi singangaliqhakambisa leli moya emimbi. Ngoba lizokwenza nobe kade engenayo umoya omumbi abe nawo. Sebewusebenzisa yes. Nala kadlule khona Mashudula asazi. Ingakho umoya wakho uphakama kangaka mhlawumbe kwesinye isikhathi. Esikufisako kwakuthi bobabili ngoba enye into weshudo kunokwenzeka ukuthi khona la aphoxeka khona esethembe. Yikho lokho ekushoyo. Usebona sengazuthi bonke abafika uzophinda same. Yabona. So wena uza amaphilisi mama ekhanda una into ekhanda ngiyakubona indlela osuhlekisa ngayo yo. Phuza igrandpa yazi iyona ezokusheshisa ube right. Yabona nje mina nkosami into engicela ngicela unyazi lezulu udlale lendima phakathi kwenu. Amen. Ngicela nje lokho akukho engingakusho uyena engimthemba ngoba noma niyohlangana ngathandaza yena kuthe noma sengiphoxeka lapha sengathi uyamala ngamtshela ngathi ngimtshelile uNkulunkulu kaShembe nje ukuthi le nto ngifuna iphumelele namanje izophumelela because ngiyayikhulekela. Ngiyayithanda into yenu. Angeke kuzephela ungabusakhala angeke babophile vele ngeenhliziyo zabo ayikho into ethakathi ukudlula inhliziyo sifuna ukubonyazi kuzophumelela khona babophile sifuna ukubona kogcina bani kuyokwenzeka kuzophumelela guys njengamanje basikavathe Mashudula uyakhala guys Basudula sesifanga nawe lapha eArizona shop sonke please ilwa ntombi ube right sithando sami ube right mama guys kuzolunga besingavala lo life kodwa noma ungawuvala kodwa lo life lo bafazi ngokuthi sithi